Getting away. Come on, church. Come on, church. Wow, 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 wow. Yeah, my church. Wow, wow. That's actually Ngidinga. Getting away. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the mother of many nations. Umama wezizwe iningi uDokotela umzali wethu. Isikhukhukazi esimatshela tshela isalukwazi sethu esimphethe inkazimulo. Ladies and gentlemen, ake siqhwabe izandla zesamukele umama wethu uDokotela MT Sithole. Angizizizwa zishaya amakhwela. Thank you, Jesus.